Inkosi ephakemeo Bongeni uJesu Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba uPhostoli uNsibande nomama uPhostoli uNsibande. Ngibingelele obaba befundisi basentabeni kaJehova ngiyabongelelwa nabafundisi basekhaya lethu. Ngibingelele ibandla lenkosi uJesu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane siyabonga uNkulunkulu osekugcinile senikhona ingekho. Siyajabula kakhulu ngoba uNkulunkulu enigcinile ehamba nani endleleni. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngizosho inhloso bazalwane. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane ubaba uNkulunkulu ongenzela umusa. Ethe ngenzela umusa ngiyumntwana wakhe ngadibana nekhaya lezwe ngenzela umusa ikhambeni kwendlela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngidibana nekhaya lezwe ke bazalwane ngo-2022 uyophela unyaka kwabo-October. Ngidibana nomntwana uNkulunkulu okuyena wangifaka wangazisa ngekhaya lezwe. Uhambo lami ke bazalwane njoba ngisho ukuthi ngenzela umusa ngiyumntwana kaNkulunkulu. Uhambo lwami lunezipho kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Kanti ke izipho ngeke ngithi mase ngihleli phansi ngithi inkosi iyayazi ukuthi ngelinye ilanga iyongidibanisa nekhaya lezwe. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu izipho empilweni yami engadibana nazo uhambo lwendlela yokukhona ngoba izona ezingenze ngazala ekhaya lezwe. Izinto ke ngangibhekene nazo bazalwane ngangifuna iqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Impilo yami ngafumana iqiniso kanti ubaba uNkulunkulu uyazi ukuthi ngo-2022 ngase ngifike kulona iqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Wangichazela umntwana kaNkulunkulu ngamnikeza imininingwane yami ngamazisa ukuthi cha emagruphini abazalwane ngiphumile ngenxa yokuthi bengikhona kodwa abantwana benkosi bengenalo iqiniso. Namhlanje basho lokhu sazi uyabona umuntu kade esho lokhu seshokunye. Ngase ngasiyadake abazalwane ukuthi cha ngcono ngiphume nje emagruphini abazalwane. Ngaphuma abazalwane. uJesu Kristu inkosi. Ngamchazela-ke ngamtshela ngase ngiyangena. uJesu Kristu inkosi. Wangimukela ubaba sengenile bazalwane lana. Iqiniso engalifumana la ekhaya angazi ukuthi uzochaza ngithini. Lehle siniyembeze empilweni yami ngoba ngathi la into edinga impilo yami bekunezinto ey'ngaka kungenxa leli qiniso ebelifunwa impilo yami ebengingafumani bazalwane kodwa uma sengifika ekhaya lezwi ngafumana iqiniso leli elangikhalisa inyembezi langenza-ke bazalwane sengithonile ngangakwazi ukuthula ukuphumula empilweni yami. Ngafisa ukuthi le nto engiyizwile leli qiniso engithole la ekhaya lezwi bazalwane angangaba nomona wokuthi lelele mina ngedwa. Ngafisa ukuthi abantu ngizobazisa kanjani ngizobatshela kanjani abazalwane bababandla. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane uNkulunkulu nomusa futhi ehlele izinto zakhe wahlela bazalwane kanti yena uyangibuka ngikhala noma ngithandaza. Uyayibuka impilo yami ukuthi inkosi ngiyafisa ukuthi bazi abazalwane bazi leli qiniso. uJesu Kristu inkosi. Kanti izovela-ke bazalwane njengoba likhona la uhlelo kaNkulunkulu bazalwane. Enhlizweni yami-ke ngizothi-ke ikhaya lezwi liyigruphu bazalwane akulona ibandla. uJesu Kristu inkosi. Abazalwane abaningi bayesaba uhlanganyela nabazalwane ngoba benokuthi zothathwa
bazalwane bamabandla abo. Ikhaya lezi bazalwane thatha uzalwane webandla. Ngiyathanda ukusho ngaphakathi kwengcebo zikaNkulunkulu ukuthi bangabe ungene ekhaya lezwi noma unomzalwane uphethe ebandleni lakho osegruphini yasekhaya lezwi. Ncebo kaNkulunkulu nenhlanhla ngoba iqiniso ozothola la lizokusiza nawe ncebo kaNkulunkulu. Uma ngabe ubambile leli qiniso walibamba walenza waligcina waphila liyakwenza ukuthi uhambe uyabonana nobaba mhla udlula la uJesu Kristu inkosi. Bafundisi ningesabi noma ngiyabona iholo igcwala amathuba yikhaya lezwi. Cha, ikhaya lezwi athathi bazalwane bamabandla abantu. Ikhaya lezwi alilona ibandla kodwa ikhaya lezwi liyigroup kaNkulunkulu azakhele yona uNkulunkulu ngoba uyababona abantwana bakhe ukuthi bayabhubhenza ukuzogcina baphupha bephakathi ababandleni. Ikhaya lezwi lizosilula, ikhaya lezwi lizophilisa, ikhaya lezwi lizosilanda ngoba siyahlala ababandleni kodwa sihlala senza yonke into, sihlala siphila yonke impilo. Ngizathi nje bazalwane baseGlenco akaningene zincane kaNkulunkulu malikhona zaseGlenco akaningene ekhaya lezwi. Ningagcini ngokuzwa njengoba umuntu wangesho njengoba linana-ke yona inhloso bazalwane ukuthi ngangakwazi ukumemezela yonke indawo indlela engimemezela ngayo ngithi nanti iqiniso sekhaya lezwi iyona le ngenzela la uJesu Kristu uyinkosi. uJesu